uhlobo lukaBhebicele Maloka. Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzala khona la eMzansi. Ungasubscribe yona le channel and futhi uklik ibell for ama notification. Namhlanje ku video yethu besikhuluma ngoBhebicele Maloka owaziwa ngikaGabsile khona lapha na kuZalo. Sikhuluma mayelana nokuhamba kwakhe. Abantu abaningi ade lokho bebuza bethi uyahamba noma yena uyasala. Uyazi ke mina ngikhona for wena. Kulezi inyanga esisuka kuzo kwavela khona lapha ukuthi uqhabanga noGabsile bashiya khona lapha na kuZalo. Lokho kuyiqiniso impela. Kodwa ke uGabsile yena isikhathi sakhe sisakhona. Namhlanje ke kuwe waphuma enye iarticle ekhishwe yilo lapha na uZalo khuluma mayelana nokushiya kwakhe. Bem-interviewa ke yena lapha na uyikhulumele washo ukuthi ngoba eshiya hayi ngoba eshiya mhlambe ukuthi kunezinto wrong akazenzile noma ezenzakela. Ushiya nje ngoba sekufike isikhathi sakhe kumele emove on nempilo. Uthe ufuna ukumuva esuke eThekwini ekhona lapha eGoli mayelana nomsebenzi. Ufuna futhi ukunika ifamily isikhathi esanele. Wayokuveza futhi ukuthi uyoze ehambe next year ngabo March. Yena lapha uGabsile uphinde futhi waveza ukuthi uhlale kahle and bamphathe kahle khona lapha kuZalo. Washo futhi wathi uyafisa ukuthi ephinde abuye ezo-actor khona. Okwamanje umbukeli engarelaxa ngoba sisenaye uyoze esivalelise next year ngabo March. So cela ucommente-ke ezansi ungitshele ukuthi uzizwa kanjani. Maningi ama-actor ashiyayo khona lapha. Nangu no Mr Qabanga uyahamba. Manje ngathi maningi. Ngabe kwenzakalani? Comment lapho, like, usubscribe ngiyabonga.